Alright family, so njengamanje senza ini iphakethe, okay? So iphakethe lakho ke ungalidweba eceleni ukuze ulokhu nje usebenzise uma ufanele wenza iphakethe noma usika iphakethe, donse nje iphethini yakho uyabeka uyasika. Iphakethe lakho ke is very easy. U7 for abantu abadala, okay, normal nje. Senza u7 ukuvuleka kwephakethe, okay? 7 yabo ukuvuleka kwephakethe. Right, then ke la ekuvulekeni kwephakethe noma ungadweba straight line just ukuthi azoba visible ama lines akho noma kuzobonakala la odweba khona nento yenzayo ungadideki, okay? Nakhuya sidwebile, right? Into elandelayo ke uzobeka isandla sakho kanje. La ila esifaka khona isandla ephaketheni. Uzobeka isandla sakho sakusitshekisa. Usuzoyilanda lento ke kanje. Okay? Yabo. Uyilanda so. You see? Nali iphakethe lakho. Ukhatha lokhu kubo times 4. Okay? Kubo times 4 lokhu, then u-add nje kancane uhalf half an inch, 0.25. Kancane allowance wakho. Okay? Add allowance. Okay, nakya